Sanibona, phinde nginibikelele njengaleli thuba namhlanje ngalomzuzu ngaleli hora. Sibonge nje uNkulunkulu omuhle, ubaba wethu ohlala ekhaya ezulwini, esasigcinile, esasilondolozile, esasithandile, esasibekele, esasenzele konke okuhle ngobubele bakhe, ngokothando lakhe, ngokomusa wakhe, ngokwamandla akhe, nangezabelo zakhe ezifanelekile ngesikhathi esifanele. Sihlezi sikhumbula abantu bakaNkulunkulu ukuthi konke uNkulunkulu asenzela kona akasenzeli ngoba nakho senza kahle, ngoba nakho sibahle, noma senza kangcono mhlawumbe kunabanye abantu, noma mhlawumbe simbiza kangcono nabanye abantu, but usenzela ngokomusa wakhe, ngokobubele bakhe, nangendlela abona ngayo ifanelekile for loyo muntu loyo amenzela lokho. Ngoba baningi abantu othola ukuthi uma ubheka izenzo zakhe, ubheka ukukhuluma kwakhe, ubheka konke akwenzayo, uvele ubone ukuthi yazi lo muntu akakudeserve ukuphila, lo muntu akakudeserve ukuthi aphile le mpilo ayiphilayo. Thola ukuthi umuntu u-rich kakhulu, unayo yonke into ayidingayo, nayo yonke into ayithandayo, kodwa unenhliziyo embi, kodwa uyabanyanya abantu, futhi konke lezo zinto mhlawumbe thola ukuthi ayitholile uzithole ngemisebenzi yobumnyama, mhlasimpe uyinkabi or uyisigebengu or whatsoever. So abantu benza izinto ezimbi kakhulu ngendlela eyisimanga, kodwa baqhubeke bagcineke emhlabeni, baqhubeke bagcineke ngendlela abagcineka ngayo. But we must remember futhi in those cases noma in those times ukuthi labo bantu kuyenzeka kuthola ukuthi umuntu useyayihambela nje, useyisidumbu, usefile vele kade wafa, uNkulunkulu usemgcinile nje, semgcinela ukuthi mase kufika leso sikhathi avela lahleke phansi, ebese kuyaphela ngaye eyobhekana nemisebenzi yakhe ngale kwethuna. But engikwazi kakhulu ngezulu ukuthi liyamnikeza umuntu ithuba, limnikeza i-first chance, second chance, third chance, fourth chance, fifth chance, limnikeza ama-chances amaningi in many years and many circumstances ukuthi hayibo, phenduka, lizama ukukuphendula izulu, likuphendule usetekisini ngaleyo ntshumayelo, lizama ukukuphendula nangomculo we-gospel, lizama ukukuphendula nange-inthanethi, ku-YouTube, ku-TikTok, ku-Facebook, Instagram, lizama ukuphendula wena. Izulu lizama ukukuphendula ngayo yonke indlela elingazama ngayo, but ekugcineni kosuku kugcina kulala kuwena ukuthi uyafuna yini ukuphenduka, yebo noma cha. So uNkulunkulu uyakatshalenje amazwi kakhulu ezinhlizweni zethu, especially lezi khathi zokugcina, amazwi enduduzo number 1, amazwi okubuyisana naye number 2, amazwi ezexwayiso number 3, amazwi okwenza intando yakhe, ngoba iyona kuphela intando yakhe ezosikhulula kukona konke okunzima okukhona njengamanje, kukona bonke ubuhlungu obukhona njengamanje, kukona bonke ukukhala okukhona njengamanje. Isho njalo nje incwadi kaDeuteronomy 28 ukuthi uma ulilalela nokulilalela izwi kaNkulunkulu, qaphele ukwenza futhi njengoba uNkulunkulu ekuyalezile, uyakuphila ngalokho. Zonke lezi zibusiso lezi ziyakulandela zikufice, yebo, uma ulilalela nokulilalela izwi likaJehova. Kodwa uma ungalilaleli nokulilalela izwi likaJehova, zonke lezi ziqalekiso ziyakulandela zikufice. Uzawuqalekiswa ensibini, uqalekiswe inkoma yakho, ikoma lakho lixove isinkwa, uqalekiswe kwinzalo yakho, uqalekiswe kwimfuyo yakho, uqalekiswe kuyona yonke into. Why? Because awulilalelanga nokulilalela izwi kaJehova. Sorry, ngixolela kakhulu. Awulilalelanga izwi kaJehova futhi wangaqaphela ukwenza njengokusho kwakhe, umdali wezulu nomhlaba. Kumele sazi futhi ukuthi ukulalela ikona okukhulu kakhulu okudlula imhlatshelo, okudlula iminikelo, okudlula ukuzila ukudla, okudlula zonke izinto. Ukulalela nokuthobela intando kaNkulunkulu. Kufana nomzali mezocela ingane ukuthi ayenze ukuthi, ebese yona ekhetha ukuthi hayi, ngeke ngize ngilalele uma ngizomkhokhela imali, ngimkhokhelele ukuthi angizange ngize ngiwashe izitsha lezi athe angiwashe. Kusizani ngoba into ebalulekile kumzali ukuthi amlalele, ngoba uthanda ukuthi enze lokhu afuna ukuthi akwenze. So ukukhokha kwakhe umntwana, ukukhokha kumzali, ngiyakhokhela uma ukuthi angiwashanga izitsha, kuzosiza ngani? Ngoba ekugcineni kosuku ziyadingeka lezi zitsha. Le mali izokwenzani? Izophuma mhlawumbe iyothola umuntu ozogeza lezi zitsha, izophuma mhlawumbe yenzeni, noma izoyiwasha yona izitsha? No. So uNkulunkulu, that is why ethi kubalekile ngaso sonke isikhathi, nento emthokozisayo emthabisayo yena, ukuthi simulalele, simuthobele. Obedience is better than sacrifice. It's always the best. Ngoba uNkulunkulu ufuna ukuthotshela bese kwenziwa lento le, because kusuke kuyinto esemqoka.
ebalulekile ngalo mzuzu nangaleso sikhathi. So bantu baNkulunkulu kumele sazi siqonde ukuthi ngaso sonke isikhathi we are out to obey the Lord. Sifanelekile ukuthi simthobele uNkulunkulu, simlalele, siphenduke ezonweni zethu ukuze sangaze salahlwa ngelinye ilanga, ukuze sangaze sa-ospica ngelinye ilanga uJesu Kristu ukuthi hayibo angikaze nganazi sukani kumina benzi bokubi. Bathi basithe abantu awu kodwa sesiprofetha ngawe, awu sesikhipha amadimoni ngawe, sesenza u-1 no-2 no-3. Wathi nje cha, angikaze nganazi, ngithe sukani kimi benzi bokubi. So we need to understand abantu baNkulunkulu ukuthi ngaso sonke isikhathi what's important is obedience, it's repentance, ukulalela, ukuphenduka, ukukholwa, ukwenza intando kaNkulunkulu. Iyona esiyophila ngayo intando kaNkulunkulu bantu baNkulunkulu lapha emhlabeni. Iyona esiyosurvive ngayo lesi sikhathi esinzima kangaka. Iyona esiyosurvive ngayo lesi sikhathi sokugcina esinjena lapha emhlabeni. Konakele left, right and center. Wonke umuntu uyakubona lokho. Kushunyela the very same vangeli ukuthi umhlaba uyabhubha, umhlaba wonakele, umhlaba usuguquguqukile, umhlaba usubheke phansi, umhlaba usubheke eceleni, umhlaba and abantu abaningi bake bazibuza ukuthi kahle kahle even nalamahashe ekhulunywa ngawo encwadini yesambulo ukuthi hlasimpa sefikile nje, hlasimpa seziyenzeka zonke lezi zinto. Iyashe libovu, iyafishe limpofu, iyashe limnyama, iyashe limhlophe. Amanye azithukulula ukufa, amanye azochitha igazi, amanye ordinary kuningi. Bantu baNkulunkulu kumele hlale njalo silindile ngoba usuku nesikhathi asilwazi. Okunzima kakhulu ulukhuni bantu baNkulunkulu ile ndaba le yokufa, ile ndaba le yokufela esonweni, ile ndaba yokufela ebubini. Let me just share this message nje quickly. I just recently had a scenario whereby uNkulunkulu engifundisa something, engibonisa something. It was actually something that happened okwangampela. I really want to share this news nokubonisa uNkulunkulu izibonakaliso zakhe. So I was sleeping nje just yesterday. Mhla ka namhlanje is the 26th. Just before mhla ka 25 August. And when I was busy sleeping, I had a guy speaking just outside nje igumbi bengilele kulo. He was busy speaking, ekhuluma izinto. I'm not going to share every information, but I just want to share the message that I got. So me khuluma nje izinto ezahlukahlukene. It's like khona xoxa naye omunye. I'm sleeping, but it's like I'm half asleep. I can hear everything. I can hear with my spiritual ears. Ngizwa ngezindlebe zakwamoya. So now khuluma xoxa nalomunye, baxoxa qede asuke ahambe. And then I woke up and prayed in the dream. Mangivuka ngiqala ngithi ucula kancane. Ngithi ngisacula and then abuye lo guy. I heard his footsteps coming. Akasabuyi yedwa ke manje sebebuya sebebabili. Mase usesondela ngasemnyango. And mekafika ngasemnyango, he knocked. And I stopped singing. Ngaya ngasemnyango. And I was like, ufunani? And wathi nje ucela ifoni. Imagine in his sleep, deep within, wathi nje ufuna igadget. Wathi nje yena useyibhukhile uzolanda le gadget le. And I was like, no, ifoni yami ngichargeile somewhere else. And I was like, it's on top of you. It's on top of your head. Ingaphezu kwekhanda lakho. And that was true. And now I'm busy thinking in the same dream. I'm busy thinking ukuthi mase kuthiwa ngiyamvulela ngene. Ngizoyifihla le phone khona ngeke azayithola. And immediately I woke up. And when I woke up, uNkulunkulu was trying to teach me something. Ukuthi there are people abadlulile lapha emhlabeni. Bashona bengamaphara. Bashona benzi bokubi. Bashona bezigebengu. Bashona bentshontsha. Bashona benza izinto ezobubi. And basenza the same thing nangale kwethuna. Sebezigqila zako ngale kwethuna. So these people basabamba inkonzi nangale kwethuna but sebezama manje ukuthi bakwenze kubantu abaphilayo. But ngokusondela ebukhoneni benkosi, ngokulondolozwa nguNkulunkulu, those things uNkulunkulu uyasivikela from zona. Those things uNkulunkulu uyasihlenga kuzona. Now they do not have enough access ukuthi bazenzele njengoba babezenzele emhlabeni, but bayacela kuqala. Ngiyacela. Ngifuna ukuthi now they do not understand ukuthi uNkulunkulu ithuba sabapha lona to even be able to link with the physical world yabantu abaphilayo. Abal understand ukuthi ithuba lokuthi mhlawumbe bengasizakala somehow. Because abantu abaphilayo bengabanxusela enkosini, bengabanikelela, bengabakhanyisela ibani, bengazamana noma yiphi indlela ukuthi babanxusele kuJehova umdali wethu nomhlaba.
But bona what they come with that mentality yokuthi mina vele ngangibamba inkunzi, mina vele ngangenza ukuthi, mina vele ngisigqila sa 1 no 2 no 3. I just wanted to share that quickly. Sazi bantu baNkulunkulu ukuthi if you pass on lapha emhlabeni, udlula ungenayo uKristu, udlula ungakholwa, udlula ungayazi, ungayenzi intando kaNkulunkulu, udlula ungasindiswanga, ungabhabhathiswanga, you will suffer ngale kwethuna. Number 1, uzoduka. Well, we do not know ukuthi izenzo zakho zizokulahlela kuphi, but there is a place lapho khona kulahliwe abantu abaningi. Belahla khona lapha emhlabeni, belahla khona lapha bezofika bagodole khona bezwela the same makhaza engiwazwayo nami, lapho bezofike beshiselwe khona bezwela the same langa engilizwayo nami, lapho bezofike belambe khona bezwela the same ndlala engizwayo nami as a living being. Because njengamanje bona they are sebephelele imicabango, baphelele ukwazi, baphelele ithuba, baphelele ukuzenzela. They need abantu abaphila ukuthi babasize, and then they will come to you through dreams. Gogo wakho, mkhulu wakho, umuntu wakini athi ulambile uyagodola, athi usosizini usebuhlungwini, and ngonga understand kwabantu nangongazi quickly abantu bazogijima beza ngomeni bazinyangeni bayoba kubabhuli bemhlola. Abantu abanamanga basho kahle ukuthi abanamanga, and then labo bantu bazobadukisa bathi hayi abenza 1 no 2 no 3 bahlabe nanani, kanti lo muntu nje uzidingela ukuthi ancingele uNkulunkulu kwaphela nya. So bantu baNkulunkulu, as the Lord is showing us zonke lezi zimfihlakalo zasezulwini, akukho kunye ngaphandle ukuthi sizidlulisele nazi. Yes, abantu abaningi ngeke baze baqonde because izinto zakwamoya, ngeke baze bazibelieve because izinto zakwamoya. If uhlele enyameni okwakamoya awukwazi, awuqondi unless nawe uze ube umuntu wakamoya. Kufana noma uzoba uthisha, ngeke uziqonde izinto zamanesi unless nawe usunesi, unless nawe usufundile wathola a deep understanding ukuthi okay, kahle hle amaphilisi ukuthi asho ukuthi. But if unguthisha athi unesi sebenzisa ama-allergics, uzozwa ngayo ukuthi usebenzisa ama-allergics ngobani, but ngeke uzobe nakho ukuqonda, usuzothatha lokho okuthathayo because uzwe ngayo. If futhi ekubhedisa ekunikeza umjovo wrong, athi le insulin kanti umjovo wenye into, ngeke uzwaza ngithi, but uzogcina uthathe lokho onikeziwe ngaleso sikhathi because awazanga, awuqondanga, awufundanga, awukhulanga, awenzanga lutho ezo-uplifta, ikhulise ulwazi lakho uzofinyelela lapho kufanelekile khona ukuthi ube nokuqonda okuphelele ngezinto zonke. So bantu baNkulunkulu engifisa sikwazi sikuqonda ukuthi qaphelani. Leli thuba lokuphila leli akulona ithuba lokudlala, leli thuba lokuphila alona ithuba lokushona lena le ulibe lushendezela uthi hayi lo udlala ngathi usenze ilima ukuthi nokuthi naba nje nokhokho bethu babewenza 1 no 2 no 3, kodwa okhokho bethu babengazi nabo, okhokho bethu babengaqondi nabo, okhokho bethu babengena kufinyelela ekwazini okunjulu ukuthi hayibo lento isiza kanje, hayibo lento ayisizi kanje, hayibo lento ibulalala, hayibo lento 1 no 2 no 3. Babadukisiwe nabo, babelahlekisiwe nabo. But isikhathi solwazi sasingekho lapha kokhokho. Nasi ilesi siphila kusona njengamanje. This is an era whereby if ufuna ulwazi uzolithola, if ungalifuni futhi lizokulahlekela likhona. This is an era of a buffet of information. Sigcwelele information eyisimo se-buffet. Uthatha konke okuthanda ukuthatha, ongakuthanda futhi ukuyeke. But kuye kuthiwa kwi-buffet, eat as much as you can, eat as much as you want. Why? Because usuke ukalelwe a certain time, mhlawumbe ukalelwe 2 hours, 3 hours, kuthiwa idla nje ngendlela othanda ngayo. Nalo uhlobo lama-rice, khona eli-brown, khona elimhlophe, khona eli-yellow, khona eli-green, khona elinjani. Nalo uhlobo lwempuphu, khona i-stiff papa la, khona uphuthu, khona uphuthu lwamasi, uphuthu lwamagengqela, khona lonke uhlobo, khona ipharishi la, khona zonke inhlobo zamapharishi lapha, khona u-Future Life, khona u-instant, khona upharishi lemfubo, khona yonke into, ishebo, khona imfino, khona ubhontshisi, khona amathanga, khona zonke izinto lapha. Khona inyama, lonke uhlobo lenyama, lenkomo, olengulube, olwembuzi, izinkukhu, khona yonke into. Iziphuzo, khona cold drink, khona alcohol, khona ujuice, khona amanzi, spring water, sparkling water, udrink, khona Sprite, khona Fanta, khona Coke, khona Kui, khona everything. Dessert, khona amakhekhe, lonke uhlobo lwekhekhe ungacabanga, khona ice cream, khona every type of dessert, khona every single type of fruit, khona watermelon, khona everything, apples, blueberries, grapes, khona lonke uhlobo lwefruit. Bese uyazikhethela-ke ukuthi ufuna ukudlani. Uma ufuna ukuthatha konke, mhlawumbe uthi chobe i-rice,
uthi chobo impuphu, uthi chobo isitambu, uthi chobo imfino, uthi chobo ufake epletini lodwa ukuhlanganisa bese uthi inyama, uthi uzokuthatha, it's okay. Ngobani ukalelwe a single time. Isikhashana esifishane ungasazi izophela nini. But mhlawumbe sophela usadla. Mhlawumbe sophela usathi uyaphakamisa. Let not yourself waste any of your time. Let not yourself waste any of your opportunity. Because leli thuba lifika manje bese liyahamba. So mawulimosha wena, mase lihambile kuzokwenzakalani? Mawulimosha wena, mase lingasekho kuzokwenzakalani? You are the one that is going to be in trouble. You are the one that is going to cry for ithuba. Ukhalela uthi hawu ma, yazi ukube ngabe. Those are the most painful words bantu baNkulunkulu. Amagama abuhlungu kakhulu ukuthi yazi nje ngempela ukube ngenze kanje kanje ngaba kwenzekanga ukuthi nokuthi. So ithuba likanye, ithuba lilodwa. Ithuba lokusindiswa ilona leli usavuka ekseni, usabona. Usangalibona iBhayibheli, ulifunde. Ithuba lilodwa usavuka ekseni, usakhuluma. Usangasho ukuthi Jesu ngiyakwamukela njengenkosi nomsindisi. Ngoba kukho ayikho enye indlela yokungena embusweni wezulu nokuthola ukuphila okuphakade ngaphandle kokwazana nendodana nomuntu. Ngoba usho njalo uNkulunkulu ukuthi ngokuba walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana ukuba yilowo nalo okholwa yiyo angabhubhi kepha abe nokuphila okuphakade. Bese uthi uNicodemus ngingenze njani ukufumana ukuphila okuphakade? Ngenze njani ukuzalwa kabusha? Abese kumele uzalwe kabusha ngamanzi nangomoya. There is no other way. Mithi ngamanzi akakhulumi ngamanzi okufafazwa. Akakhulumi ngamanzi mhlawumbe ukugcotshwa amafutha or whatsoever. Not that I'm blaming anyone noma ngikhona ngimgxekayo or whatsoever any denomination or organization or church. But ngikhuluma ngobhabhadiso leli uJesu naye alibhabhadiswa. Ngoba sibukela kuyena, ngoba sizwa ngaye, ngoba siyalezwe nguye. Wangena emfuleni ohambayo iJordan, wabhabhadiswa wacwiliswa, wasewamukela umoya kaNkulunkulu, wasewamela wabhabhadiswa nangomoya, wahamba ngokulunga, wazila ezilela ukuthi ife completely inyama yakhe. Khona ezohlezi ihamba ngomoya, khona ezohlezi ihamba ngothando, ezohlezi ihamba ngokulungiswa, ezohlezi ihamba ngokubekezela abantu bemthuka bembiza ngedimoni, ezohlezi ihamba ngobuqotho endleleni elalela imiyalelo kaNkulunkulu. Ngoba isho njalo incwadi yaMahubo 119 ethi babusisiwe abaqotho endleleni abahamba ngemithetho kaJehova. Enzela ukuthi ahambe ngobuqotho ngokuphelele, waliphelelisa icebo likaNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Wasifundisa, wathi fika nje ngentshumayelo yasentabeni kuqala, wafundisa ngezibusiso, wafundisa ngeziqalekiso, wafundisa nokuthi masikhuleka sikhuleke kanjani. So thina sifuna ukuhamba kanjani endleleni? Sifuna ukwenza kuphi? Sifuna ukwenza ukuthandwa yithi? Sifuna ukwenza ukucabanga kwethu? Bantu baNkulunkulu nalo ulwazi lugcwele emhlabeni wonke. Naba abantu they are busy being spreading the truth left, right and center. Kuvuka ngisho abantwana abancane manje. Their souls are being awakened. Babonisa izinto ezinkulu. Umntwana omncane ona 6 years avuka athi mayazi ngiphuphe uAunty eboshwe. 2 weeks down the drain uAunty aboshwe ngempela. Just is 6 years old. Because it's not limited to years. It's not limited to ukuthi umuntu uphila isikhathi singakanani, but it's up to umphefumulo wakhe ukuthi ukhule kangakanani. Njengamanje siphila isikhathi lapho khona supposedly futhi ngabe izingane zonke manje sezikhuliselwe emathempelini. Futhi bezingane manje sezikhuliselwa ebukhoneni bukaNkulunkulu. Nothi ngale ndlela esikhula ngayo njengamanje. Ngothi ngalo ngcwele esikhula ngalo njengamanje. Nothi ngalo bube esikhula ngabo njengamanje. Nothi ngabe umnyama esikhula ngabo njengamanje. Nothi ngokuthanda izinto esikhula ngabo njengamanje. Nothi ngabe yonke into engekho right esikhula ngayo njengamanje. But futhi bezikhula ngokuhle, okuhle futhi kodwa okuzosondeza maphi enkosini. Ngoba konakele. And izenzo 2:17 lapho khona isho uNkulunkulu ukuthi ekhathi ogcina uyakuthulula umoya wakhe emhlabeni. Bawuprofetha amadodana amadodakazi kuyaprofetha bonke abesilisa abesifazane bayophupha amaphupho. Ngobani umoya kaNkulunkulu ususabalele emhlabeni. Wenzela ukuthi abantu abangazani noNkulunkulu, laba abayinzalo yenyoka, laba abayinzalo emhlabathi bakhanyiseleke ngoJehova umdali wezulu nomhlaba, bakhanyiseleke ngeqiniso lasekhaya ezulwini, bakhanyiseleke ngakho konke. So bantu baNkulunkulu, engifisa sikwazi siuqonda ukuthi kulesi sikhathi sokugcina sisiphila kusona njengamanje, masiqikekele ukuthi yonke into esiyenzayo isisondeze enkosini ingasilahlekisi.
ingasidedisi, ingasisusi. But khona imimoya-ke njengamanje sihlasela. Imimoya yokukhathala, imimoya yokuvilapha, imimoya yokuzela, imimoya yayo yonke into ekuqhelelanisa noNkulunkulu. That is why isihloko sithi konke othanda nokufisa ukukwenza kungenzeki kukhulekele ukuthi ukwenze ngenkani. Njengamanje sekusebenza ukuthi ufohleke, uhlomeke, because izinto azisenzeki kalula kanjalo. Izinto ayisenzeki isinoma kanjalo. Kuyiqiniso bantu baNkulunkulu ukuthi sihlezi sizodinga umoya kaNkulunkulu ukuthi usisize kuyona yonke into. Sihlezi sizodinga umoya kaNkulunkulu ukuthi uhambe phambili. Not your thoughts, not your plans, not your energy, not your strength, not what you have studied, not any knowledge osu-accumulated, cha. Umoya kaNkulunkulu uhamba phambili. Because kwale information osu-accumulated, kusuke umoya kaNkulunkulu okholele kuyo ukuze igcwale kuwena. Ebese-ke mase kumele ukuthi isebenze ngendlela efanelekile. Nangokholwa nguye ngaso sonke isikhathi. You go to an university, ustadishe ukuthi kubonese kuba kanjani, ustadishe ukuthi kube uthisha kuba kanjani, ustadishe zonke lezi zinto. Kodwa futhi uthi uma usufika usuyoqala umsebenzi, uzodinga isandla sokholele ekulungeni phela. Uzodinga isandla sokholele ukuthi okay, njengoba ufika nje wena uzosebenza kule department, uzosebenza kwi department yezingane because i-degree yakho ithi we housewife. Uzosebenza kwi department yokubelethisa, i-degree yakho ithi wena ukuthi nokuthi. Uzosebenza kule department, uzosebenza kuma teenagers, uzosebenza whatever. Ngendlela ofakwa ngayo nangendlela ofunde ngayo nangendlela owazi ngayo. Nakhona futhi you need to be inspected, supervised. Ekuthenini uhamba kanjani emsebenzini. Uqondise ukuthi cha akwenziwa kanje, cha kwenziwa kanje. Enye into engiyezi ngibone ukuthi shuthi kahle in most cases i-information ubungayithola usuqalile ukusebenza. I-information ubungayithola along the way, ubungayithola in practical. Ubungayithola usuqalile usuyenza into, because it's all about making your hands work. It's all about making your feet go. It's all about yini oyifaka kuwena igxile ebese uyenze over and over again ize igcine iphumelela. Not saying ukuthi information esi-accumulate ngendlela esifunda ngayo, studies, researches and everything esikoleni nanani is not important, but in as much as ibalulekile, the most important thing is practice. The most important thing is experience. Because you can study for as many as 7 years, ulibele ufundile, but uthi uma usufuna umsebenzi bathi bafuna experience ya 5 years. And then you ask yourself ukuthi, how am I going to get the experience ya 5 years? Kodwa i-information le nginayo iyona engenza ngiqualify to get this job. So i-experience ngizoyithatha kuphi? Experience is most important. Experience iyona ebalekile ngaphezu kwa konke ezintweni zonke. So mayankulunkulu hlezi nje uholela kulwazini othanda ukuthi siholeleke kulona ngaso sonke isikhathi. But engizama ukuthi sikucaciseleke kukona abantu baNkulunkulu ukuthi siphela esikhathini lapho khona imimoya izama ukucindazela, izama ukukuvimbezela, izama ukukulalisa, izama ukukukhohlisa. Mangithi izama ukukukhohlisa, izama ukuthi everything othanda ukuyenza uyilibale. Everything ozama uyi-accumulate inga-accumulate-eki. Everything olangazelela ukuthi ibe impumelelo ngaphezu kuyakho impilo, ngokuthanda kwakho, ngokushisekela nangokufisa kwakho, igcine ingenzekanga. Because zonke izinto esithanda ukuzenza obviously iyakujabulisa, obviously iyakuthabisa, obviously because singabantu siyathanda impumelelo, siyayithanda into eyenzakalayo, siyayithanda into enesisombululo egcineni, siyayithanda futhi into enhle. But mind you, kuzokwenzeka ukuthi kungenzeki ngendlela othanda ngayo, kuzokwenzeka ukuthi kungaphumeleli ngendlela othanda ukuthi kuphumelele ngayo, but kungaphumelela ubumnyama. So ngaso sonke isikhathi we get to find ourselves in situations and circumstances lapho khona uzoba namaplan amaningi ngekusasa, uzoba namaplan amaningi nge-next week, nge-next month, nge-next year, but uthola ukuthi ngeke kuze kwenzeke. But ekugcineni kosuku usukuthanda ukuthi yenzeke leyo nto, usukuthanda ukuthi kupheleliswe lokho, usukuthanda ukuthi kufezeke lokho. So imimoya esibhekene nayo njengamanje abantu baNkulunkulu iwulwisana nakho konke okuhle, nakho konke okukhulayo futhi okuyimpumelelo nayo kanye nokujabulisayo. So isikhathi esiningi uma sihlela singabantu
Siyayisihlele zonke izinto esifuna ukuzibona ziwushintsho ey'mpilweni zethu nempumelelo phakathi, ikakhulukazi ezizoba usizo. For an example nje, umkhuleko. Ayikho into ewusizo njengomkhuleko kulezi khathi zokugcina. Ayikho into esithwalayo singabazalwane, esithwalayo singabantu njengonxusa enkosini. Ayikho into esilekelelayo njengokubiza uJehova. Ngoba the time ukhuleka, you are summoning, you are calling umoya ongcwele ukuthi uzohlala nawe. Ubiza umoya kaNkulunkulu ukuthi uzoba nawe. Uthi Nkosi sengiyadla-ke manje. Cela ubusise lokudla kusuke konke ukungcola ongangibulala. And umoya kaNkulunkulu can remove everything. Because everything bantu baNkulunkulu iyenzeka. Konke kuyenzeka kolwa nguJesu. The time ubiza umoya kaNkulunkulu uthi Nkosi sengiyadla manje. Ngiyacela ukuthi ubusise lokudla. Uvela umoya kaNkulunkulu ufike same time uthi ungakudli lokho kudla. Ukutshele nje 99 ungakudli lokho kudla. Only to find out ukuthi lokudla lokho kuna something that allergic kuyona. Mhlawumbe bakufakile ama peanuts, mhlawumbe isinkwa nje wena usiboni sigcotshiwe irama ne-peanut butter nojam. Le peanut butter le inanamakhinati phakathi and then ubusiyalimala. Wena unakile mhlawumbe ubhizi uyaxoxa nalo mngane wakho omvakashele. Uthi usakhulekela ukuthi uthi uNkulunkulu ungakudli. Uthi hayibo why ngingakudli? Uthi uyaqhubeka xoxa nomngane wakho, athi umngane wakho, "How why ungadli? Awuyidli ni peanut butter?" And then usho immediately, "What? I almost." And then bese yamtshela ukuthi cha, angiyidli peanut butter, I'm allergic to it. Ngomoya kaNkulunkulu obizile ukuthi ube nawe uzokusiza, wakwazi ukuthi ukuphulukise, wakwazi ukuthi ugcine ungagulanga, because this thing was going to kill you. This thing was going to cause because the allergic reaction bantu baNkulunkulu can go to an extent la ibulala khona. Angiphathi mhlasimpe uma kuthi ukhulelwe imshaya manje umntwana, afa at the same time umntwana. It can kill you. So ngomoya kaNkulunkulu ombizile ukukhulekela lokudla bese uyakwazi ukuba saved. But if uzothi ukubeka iplate njengamanje wena ushona khona uyagaleleka, you will never know. Ngomoya kaNkulunkulu obizayo ngalekathi uvuka ekseni, ubona uzokwengama, ubona uzokusiza ukuthi lungisa manje, phuthuma manje ukwenza ubuka isikhathi, uqaphela isikhathi ukuthi ayibona iteksi izongishiya, ayibona ibhasi izongishiya. Ngomoya kaNkulunkulu uzokukhumbuza ukuthi thatha ukey, thatha umphako, thatha ukuthi gqoka kanje, enza kanje, buka isikhathi, suka manje, hamba. Umoya kaNkulunkulu ukusizayo uzona zonke lezi abantu ngiyazi ngiyitshela, ngeke ngibone ukuthi bayitshela ukuthi uhlakanipha kwabo ngoba nakho ejwayele ukwenza cha. It's actually umoya kaNkulunkulu ukusizayo only if ubizile. But if ungawubizanga, yes, uhamba ngokujwayela kwakho, uhamba ngokwenza kwakho. But abanye abathandwa izulu umoya kaNkulunkulu balilandela khona kunjalo, obasiza ezintweni zonke. Umoya kaNkulunkulu obizayo mosulala ebusuku, iwona uthi ulele uthe ja, esefika amadimoni revolving around, wablock uthi cha, la no entry, unauthorized entry suspended. Awufuneki wena ngoba nomuntu ukhulekile wanxuswa wathi Nkosi ngicela ungivikele kwemimoya yasebusuku, komantindane, kubathakathi, kuma-satanist, imoya yezangoma, imoya yemkhofu, imoya yobumnyama, imoya yamadimoni, imoya entshontshayo, imoya. So mongekho authorized, umoya kaNkulunkulu uyabhlocka everything, uyakuvikela, uyakubiyela. So if you summon, if ubiza umoya kaNkulunkulu uhlala nawe, uba nawe ukusiza kuyona yonke into. So there's so much power in prayer. There's so much wisdom in knowing the Lord, because you will understand ukuthi yonke into yenzeka ngoNkulunkulu omdali wezulu nomhlaba. Yonke into yenzeka ngoJehova umenzi wethu ngaso sonke isikhathi. Yes, ngeke aze asuke lapha ekhaya ezulwini azozenzela, azokwenza, azokusiza umntwana wakhe, but uzothumela umoya wakhe
uJesu Kristu uzokuthumela umduduzo, umoya weqiniso ashiya nawo lapha emhlabeni. Wathi anginishiyi nodwa. Anganishiya kanjani bantwana bami nodwa? But ngishiya nomduduzi ozokunifundisa. And akasifundisi nje ngokwakhe umduduzi, but uthatha uhamba yokucollect ezulwini azosilethela information ubaba athanda ukuthi siyazi. Acollect ezulwini asilethele information ubaba athanda ukuthi siqonde. Acollect ezulwini asilethele information ubaba athanda ukuthi sizisibekele kuyona yonke. So ngaso sonke isikhathi kumele sikwazi abantu kaNkulunkulu ukuthi konke sikwenza ngomoya kaNkulunkulu. As I was saying, umkhuleko uthi usuplanele ukuthi ngifuna ukuvuka ngo-2 ekuseni ngikhuleke. Nginenkinga yo-1 no-2 no-3. Ngihlaselwa amaphupho amabi, ngihlaselwa imimoya, ngihlaselwe zonke izinto. Vele likhale i-alarm bese uyanqina. Uzukhathele, uzuvilapha. Ngaleyo nkathi kusuke ungavumi ngisho uvuke. Uvele mhlawumbe ushawa nayinzululwane noma kwenzeke ini, kusuke kungavumi. Yazi ubuwenze njani? Ubuya ngenkani. Ubuguqa ngenkani. Ubukhuleka ngenkani. Because kusuke sekufikile loyo moya loyo obubi, obumnyama, okwenza udembesele, okwenza ukubona engabalekile, okwenza ukubona ukubalekile imizwa yakho, kubalekile ubuthongo. Imagine uzokwenza ubuthongo bubaleke, into vele uzoyiqeda manje in 3 hours. Manje usuyavuka manje. How is it important? Ngoba le nkinga leyo nayo iyona ebalekile ukudlula konke. Uzokwenza ubuthongo bubaleke, into ezodlula ezophela just instantly. So loyo moya usufikile ukwenza ukuthi no, lala ukhathele. Buka futhi uyavuka ekuseni. Hayi noma ungangakhuleka, uNkulunkulu uzoba nawe. Hayi uNkulunkulu uyabona naye. Hayi uNkulunkulu uyayichaza. Ukhulekile nje ulala. Hayi asikho isidingo. Ulibele ukukhuluma nawe, uqambela amanga. Ukubhekisele ukushayela inkohliso. Bese kuba kuwena ukuthi uyawulalela yini? Uyawuthobela yini? Wenza njani? Wenza kuphi? Yonke into ilala kuwena. Yonke into ilala ezandleni zakho. Yonke into ilala ekuthenini ukuphi okufisayo wena ngaso sonke isikhathi. So loyo moya mase usufikile, you need to pray ngenkani. Khulekela kona lokho ke ukuthi akuvumi. You were planning to go to church. You were planning because uyamkhumbula uNkulunkulu. Uyalangazelela izwi kaNkulunkulu. Uyakulangazelela ukukhanya. Because abantu baNkulunkulu ukulangazelela uNkulunkulu simlangazelela ngengaphakathi lethu. Ngomphefumulo wakho. Umlangazelela njalo. Yabo nje uvuka ekuseni njalo ulangazelela ukuthi ekuseni ngilambile kumele ngidle. Emini ngilambile kumele ngidle. Ntambama ngilambile. That is how your soul gets so starved. Lambela uJehova umdali wezulu nomhlaba. That is how much extent your soul ilambile ukukhanya, ilambele iqiniso, ilambele uNkulunkulu, ilambele izwi lakhe ngoba idla ngaye, ngoba lidla ngeqiniso. Phefumulo wakho udla ngokuthi mbonga uJehova mphefumulo wakho. Nawo konke makubomba igama lakhe, udle usuthu ujabule. Umphefumulo wakho udla ngokuthi bheka ngiyeza masinyane. Lokho nje ukuthi ngiyeza masinyane, phefumulo wakho uyajabula ukuthi ya, noma ngihlupheka, noma ngizingela, kodwa ukhona futhi uyeza uzongilanda. Kuzosuka konke lokuhlupheka, lizosuka lonke lolusizi, kuzosuka konke lokukhala, kuzosuka konke lokho okukhona njengamanje enhlizweni yami nasempilweni yami. That promise, leso sithembiso sefana nomntwana. Mhlasimpe uhlele ezihlotsheni. Mhlawumbe uhlala noma mncane, uma wakho yasebenza eGoli. Uma mncane angamphathi neze kahle, bese yafona umama bethi ngiyabuya mntanami. Leso sithembiso leso simthabisa ngaphakathi ukuthi nanoma lapha ekhaya kwenziswa mina yonke into, nanoma lapha ekhaya ngihlukunyezwa, ngishawa, thola ukuthi ngishawela icala lasisi wami ngoba nakho singazalwa naye, sishela ubaba nje kuphela. Sho ukuthi ngishawela icala lokuthi khona iphutha engilenzile. Mhlawumbe ngikhohlwe nje ukuthi ngicima ugesi wasemnyango, ngishawele ngibhumbele lokho, ngibe ngiyingane ngina-10. Kodwa ngoba uthe uma uyabuya uzongilanda sizohlala naye ekhaya. Useyabuya lo msebenzi waseGoli, ngihlala lapha eThekwini useyawuyeka. Ngisithanda leso sithembiso, ngisijabulele. So nathi siphila sihlupheka lapha emhlabeni. Not just ukuhlupheka ngokudla,
Sihlupheka enyameni cha, but ukuhlupheka emphefumulweni. Ukuhlupheka sihlushwe zinsizi zokukhathazeka. Ukubona indlela abantu abafa ngayo, ukubona indlela izinto ezenzeka ngayo, ukubona indlela esibulawa ngayo yonke into ngayo, ukubona indlela ubumnyama sebushwankathele ngayo umhlaba wonke. Iyona nhlupheko nosizi olukhulu olungavalwa yilutho. Futhi uJesu Kristu kuphela okwazi ukulivala ngesethembiso sakho sokuthi ngiyeza, ngiyabuya. Bantwana bambekezelani, kholwani nje kuphela nini. Ngoba ekhaya libababa kunezindlu eziningi. Let me just start it afresh. Izinhliziyo zenu mazingakhathazeki, kholwani uNkulunkulu, nikholwe nayimi. Ngoba ekhaya libaba kunezindlu eziningi. Ukuba benginganjalo, bengiyangitshela ukuthi ngiyakunilungisela indawo. Nanxa ngiza, nginilungisela indawo. Ngiyobuye ngize nginibuyisele kimi ukuba lapho ngikhona nibe khona nani. That is the promise uJesu Kristu asithembisa yona. Kuphela kodwa amasazana naye. Kuphela kodwa masigcina intando kaBaba uNkulunkulu. Because akazele bonke, but uzele abagcina intando kaBaba uNkulunkulu ohlala ekhaya ezulwini. Uzele abagcina ubufakazi abamfuna ngenhliziyo yonke. Abangenzi okungalungi. Kodwa behlala njalo ebukhoneni baNkulunkulu, benze ukuthandekayo enkosini, beshisekela kwasezulwini, beshisekela ukukhanya, beshisekela ukuphila, beshisekela ukuthula, beshisekela konke okuhle uJehova umdali wezulu nomhlaba sibusisele ngakho. So bantu baNkulunkulu, befisa ukuveza ukuthi everything odembeselayo kuyenza ehlangene kakhulu kuNkulunkulu, fight. Shona khona. Hlomeka. Akuvumi ukuthi uyovangela, awu ngeke shisa njeni. Hlomeka kushone khona kunjalo, ufake isigqoko sakho, ufake i-umbrella yakho. Akuvumi ukuthi uhambe ushumayela naliya nethi izulu. Hlomeka, faka ibhuzi lakho, faka ijakhethi, faka i-umbrella yakho, thatha i-umbrella yakho. Akuvumi ukuthi uzile ukudla. Hlomeka ngenkani, ukhulekele unxuse enkosini. Uthi ubuthi ufuna ukuqala ngo-6 fasting yakho. Uyabona ushawa 6 ushawa isiyezi, vele uhlomeke ngenkani. Uvele udle ngawo 6 uthi ngizoyiqala ngo-7. Ngenkani. Uthi awusengidlile futhi hlomeka. Uphinde uyiqala uthi okay ngidlile namhlanje, ngihlulekile. Qale futhi nangakusasa. Ngenkani. Because it's unfortunate ukuthi impela kuyiqiniso ukuthi asibhekene nanyama nagazi, sibhekene nemimoya yasemkhathini. And abantu abaningi yazi ukuthi makuthiwa sibhekene nemimoya betshela ukuthi sibhekene shuthi noSathane, amadimoni. Hey, betshela ukuthi amadimoni asebenzela lapha emkhathini. Asebenze khona plan, mhlawumbe bese phosa something lapha emhlabeni, mhlawumbe bese cha. Fika 99 demon. Lifike live endlebeni zakho. Lifike live ulele. Lifike live libe phezulu kwakho. Ulele ubheke phezulu. Libe phezulu kwakho ube nephupho elibi. Lifika 99. Lifike live esikhwameni sakho. Likuthatha imali yakho. Uyispend imali, uyispend. Kanti khona nomunye uyispenda behind the back. Let me just quickly share this story about uNkulunkulu. There's this lady oseke wangishare something, and she said babezama ukum-initiate kwi-Satanism. And uthi ngale nkathi belibele bemtshontshe ebusuku, bemthatha behamba naye. Uthi one day they took her to esitolo. And umesho uthi lesi sitolo lesi kwakusespa. Not 100% sure ukuthi which branch, but again that doesn't matter. But isitolo nje esikhulu. And uthi mabemthatha, these people laba basema-Satanist already bafike kulesi sitolo, and then uthi mabefika bafike bamoshe wamafutha bawuchithe phansi, ufulawa bawuchithe phansi, ushukela phansi, ungamakheke basisakazi, uyini bengcolisa spiritually, not physically. Bemosha esitolo, bechitha zonke izinto phansi, besisakaza, bekwenza konke. Uthi abesethi kubona, niyenzelani lento eniyenzayo? Uthi bathi senzela ukuthi abantu babe yiziqila impilo yabo yonke. Bahlezi bekhathala, bahlezi begqilaze, bahlezi besebenza. So that thing they were doing it spiritually. But mawuthatha ukubheka physically, umsebenzi wasesitolo awupheli.
hlezi kuzoba ney'nkinga. Libele kusetshenziswe awuseko e-back e-warehouse kuwukuthi nokuthi babe zigqila futhi uthole ukuthi nemali abayiholayo uba u-2.5. Kulo 2.5 lapho umuntu ugibela nge-1,000 sekusele 1.5. Lo 1.5 500 lapho uzoke uphuza wonke nge-weekend sekusele 1,000. Uzogrosa ngani ekhaya? Uzogrosa ngaleli 1,000 leli? Igross ibe imalini? Because ngo-500 nje uthola lokho kumhlophe kuphela. Uthola impuphu, irice, uflawa, mhlasimpe nestambu, awutholi ngisho ubhontshisi, mhlawumbe uthola ushukela omncane 2 kg, u-500. Lo munye u-500 uzothengani? Athenga umuntu 5 kg u-200. Seku-700, sele u-300 uzowenzani? Yini u-300? Uzothenga amazambane, bathenga futhi abantu omafutha, bathenga ziningi lezi zinto. Abantu basafuna iy'nto ezimandi, basafuna umawonesi, basafuna ama-chips, basafuna ukuyisipona. Isiphelile njalo. But they suffer and they suffer besebenza. So ziningi izinto ezenzeka spiritually ezithi mase zifakwa sezi-implementwa physically kunganakeki. So what I'm trying to show engizama ukuthi ngiveze ukuthi kuyenzeka imali yakho intshontshwa spiritually. Wena uyibona uyispenda physically, uyakhipha u-20 rand uthenga isinkwa, uyakhipha imali yokuthi uthenga ukuthi, but spiritually kade intshontshiwe. Iphele manje, iphele ungakayikhiphi ngisho e-bank. Iphele usaplana, usabhala your grocery list. Uthi yabuka cause ubeke indali la, ubeke ilokhunja yakho la, i-list yakho, ubhizi uyabhala. And ubeke nemali oyisebenzile ozoyihola. Ubhale ney'kweletu khona la. So ubhizi uyabhala, okay? Sidinga ukuthi. Nayini indali, ithi sale, but uyabona nale sale yakhona into engekho. Kuningi abantu baNkulunkulu, izinto ziyantshontshwa. So everything ezobiyela impilo yakho, ezobiyela konke ngokwakho, ungayidembeseli ukuthi uyenze. Yabo kwinkonzweni ukuhlanganyela kufundisa wena, kukhulisa wena, kuhlakaniphisa wena, kuwenza wena uthole lonke ulwazi oludingayo ngaso sonke isikhathi. Ngoba ulidingela wena, udingela impilo yakho, udingela ukuphulukisa wena. Lonke ulwazi ozolithola luzokhulisa wena emphefumulweni, luzosiza wena kuzona zonke izinto. Ukuzila ukudla uzolanda umoya kaNkulunkulu ukuthi uzohlala nawe. Because uNkulunkulu akathokoze ngabantwana bakhe uma belambile. Uyakafuna ukuzwa ukuthi yini le ngaka engenza umntwana wami adele into ayithandayo, adele into emsizayo, adele into emnikeza amandla, akhethe ukuthi angabi namandla. Yini le ngaka? Ebese indlebe yakhe ibe seduzane. That is why even thola ukuthi abantu abangakholwa athi umuntu ngafasta ngifastela umsebenzi ngawuthola, ngafasta ngifastela ukuthi ngakuthola. But singakhohlwa ukuthi namademoni ayafasta. Akona konke sothi maqhamuka kuvela uNkulunkulu. Namademoni angakunikeza lokho so that uzoyitshela ukuthi kuvela uNkulunkulu, kanti ubhizi uholelelwa yibona nje. Ufuna ukuthi uhlale ungasuki kubo. Now the song ingifikelayo nje manje. Hlala ungasuki kuye, bekezele la konke, uJesu nobubele nami, uJesu ethembekile. Ayikho ethembekile ngaphandle kwaJesu lapha emhlabeni. Because umuntu engathembeka, uzothembeka namhlanje nakusasa nangalela langa. Ngelinye ilanga mhlasimpe ngeke. Because asihlezi sinayo yonke into singabantu. Ungamthemba ukuthi njengoba ekwazile ukuboleka imali namhlanje, uzophinda kwazi ukuboleka nakusasa nangalela langa. But ngo-day 4 mhlasimpe nayo uzobe engenayo. So kuphela uyedwa owethembekile, uJesu. Ngoba yena engakwazi ukuthi akholelele endaweni efanelekile.
la uzothola khona usizo. Angakholeli endaweni eyodwa, same place over and over again. Yes, kule nyanga usiziwe umakhelwane wakho, but next month mhlawumbe uzosiza umzalwane wakho. Ngobani usawumntwana, usafuna umsebenzi, usaqeqa ama-interview awunayo ngisho imali, washonela abazali uhlala wedwa. So uJesu kuphela uzolula isandla sokuthi njengamanje sizwa umakhelwane wakho, uyena uzokuzama ngaleyo 70 rand okugibela. Khona uzohamba uye etown leyo interview. Nakhona ugibele 50 rand lo 20 rand ukuthi endleleni ukwazi ukuthi mase usulambile nimambe iqueue ubambe noma igwini. If umakhelwane wakho helped you last month, then kule nyanga mhlawumbe usuzosiza umzalwane wakho. Kube yena ozokulethela leyo post ukuthi yazi kuyaqasha indwana ukuthi kudingeka abantu abangangawo, kudingeka abantu abenza ukuthi nokuthi. Aholeleke futhi ukuthi nayi imali, hamba uyozama nawe ngane kasibanibani. Next time mhlawumbe uzosizwa yena, maybe you're gonna be helped by your friend. Uzithi mngani kuyaqasha indwana ukuthi asihambeni. Uthi anginayo imali athi it's okay ngizokugibelisa. So ngaso sonke isikhathi asingazithembi thina, asithembe yena. Ukuthi sihlale kena singasuki yena. Ngoba unobubele nathi, wethembekile. Wethembekile, Jesu, Jesu wethembekile. Wethembekile, Jesu. Wonke amalanga, wethembekile, Jesu, Jesu wethembekile, wethembekile, Jesu wethembekile, wethembekile, Jesu. Amalanga, wonke amalanga, wethembekile, Jesu. Ngixolela abantu abankulunkulu. Kodwa kumnandi ukudumisa uJehova. Kumnandi ukubiza igama lakhe. Kumnandi ukumbonga. Kumnandi ukumbabaza. Ngoba sihlalele lokho singabantwana bakhe. Sihlalele lokho, yazi sike wathi umholi wami ngelinye ilanga. Yazi mase kuthiwa ngomhla ka-31 kubona ebusuku. Mase sekuhlongoza nje mhlambe seku5 to 12. Into eyenzakalayo emhlabeni. Ukucwazayo. Babodwa babambe cricket 100 shoot, 200 shoot. Abanye babambe omama babonda laphayana ekitchen ubonda i-stiff pap. Babodwa abanye bathatha ama-rolls mhlawumbe bagcoba amarama. Babodwa abanye babhizi namasaladi. Babodwa abanye omalume omkhulu obaba bashisa inyama lapha kuyosiwa amavorosi, inyama yenkomo, inyama yenkukhu. Abangayidli inyama badle ama-vegan, ama-veg, ama-fruits. Babodwa abanye omunye usagijimile kuthiwa akambe uyothenga alanda ama-ice. Uhlelo kuyalungisa kuyadecorate ukuthi nje makuqede kuthiwa happy new year uhlala phansi kuyadliwa. You know, if ngathi ngaleso sikhathi umhlaba wonke uvela uthi uphakeme baba. Uvela ubabaza uJehova. Uvela ubabaza ubukhulu baNkulunkulu. Uthi siyabonga Nkosi ukuthi usilondolozile. Siyabonga Nkosi ukuthi usivikelile. Siyabonga Nkosi ungene onyakeni omusha. Uthi izulu lingavele nje lehle semthami. Kavele nje kudilwe noSathane esemthami. Kuvele nje kuvalwe yonke into thimthaqa. Abuye uKristu. Ngobani uzobe sewinile uNkulunkulu. Uzobe senqobile. Bathi ke ngenxa yokuthi ngalezo ikhathi kusuke kudunyisa wona emoya obumnyama. Kusuke kudunyisa yena uSathane. Kusuke kudunyisa utshwala. Kusuke kudunyiswa zonke izinto. Because there are many things ezenzakala ngaleso sikhathi. Abanye baphuza baze ba-overdose bafe. Abanye bahambe bafebe ebusuku baze bafele lapho kulezo indawo. Abanye basebenzisa ngisho ibhamu ezocricket baze badubulane bodwa. Abanye baphuza baxabane bagwazane khona lapho basuke begwazanela khona. Abanye bafakelane, omunye ufakela omunye, umfakela izeni, umfakela icocaine, umfakela inanana enzela ukuthi na initiate, enzela ukuthi naye adakwe njengaye, enzela ukuthi na kuningi abantu baNkulunkulu. Kuyasilimaza.
kusuke ngasadunyiswa uJehova. Abantu basuke sebelahlekisana insangu ngapha. Kuningi kwabanye babhema amahabli. But indaba namhlanje ithi konke othanda nofisa ukwenza kungenzeki, khulekela ukwenze ngenkani. You need to put the Lord first. Uthi Nkosi, ngiyathanda ukwenza intando yakho, kodwa ayenzeki. Ngiyathanda ukuya enkonzweni, kodwa njalo uma sekumele ngiyakuvume. Ngiyathanda nami ufundiswe, kodwa ngivele nje ngivilaphe. Ngivele ngibone ukuthi ngivela ngeke ngize ngili-understand. IBhayibheli vele mina ngiliqonde. IBhayibheli vele nje linabantu baze basho njalo linabantu balo. Omunye athi ukuzila kunabantu bakho, athi ukukholwa kunabantu bakho, akhulume zonke izinto athi ukukhuleka kunabantu bakho. Uvuke ebusuku mina ngeke ngize ngikwazi kunabantu bakho. Ukuya emanzini ungeke ngize ngikwazi, nginamadolo nginamatha kunabantu bakho. Singayilimit. Actually, you can limit yourself. Sizilimit ngokuthanda kwakho, but ungamlimit umoya kaNkulunkulu. Ungamlimit umoya oyingcwele. Ngoba wena unamandla owathatha uNkulunkulu okwenza konke, ongakwenzela konke nawe empilweni yakho. So uzofika uyilimite wena. Ulimite umoya kaNkulunkulu, ulimite izulu, ulimite everything, ulimite uNkulunkulu uqobo. Then ngeke uzusizakala. Then imimoya izozibusela. Uzohlezi njalo ushawa ngenduku eyodwa. Uzohlezi njalo. You know, one thing I've realized ngobumnyama ukuthi uma ufuna excuse uzoyithola. Ihlezi igcwele izinto, igcwele indlu. If bakubamba ngento eyodwa namhlanje, mhlawumbe bakubamba ngama-periods ukuze ungazilutho, ubufuna ukuzila ukudla. Bakubamba ngama-periods ukuthi hayi mangima-periods ngiyakhathala nani nani ngeke ngikwazi ukuzila ukudla. Uzohlezi ubanjwa ngawo. Angafika ama-period akho ngesikhathi engasona. Just so that wena ngeze wayiqeda leyo fasting, ungalilingi. Mokhala ukuthi ishi mina nje ishi ngiphethwe ikhanda ngeke ngikwazi ukwenza ukuthi uzohlezi ubanjwa ngekhanda. Angeke uzukwenze vele. Uzogcina ungakwenzanga because you have something that oyibiza ibe into tangible, ephathekayo, evimbezelayo ukuthi ungayenzi into othanda ukuthi uyenze. Uzohlezi ubanjwa ngalokho. Mina nje yave ngukuthi khuluma nje yonke into ngawe. Imimoya ikulalela iyakuzwa. Mina ngiyakhathala nje. Mina ngeke ngikwazi ukuvuka ebusuku. Everything ozitshela yona kuzoba njalo. Everything oyitshelayo ukuthi iyangihlula izohlezi kwehlula. Kufana nezingane esikoleni uthi ave inzima imath, ave ngayifuni kabi. Even uthisha ngisho efundisa uvela ungezwa lutho. And mase kufika iphepha uvela ubhale ufadabale ngempela. And you fail. You really fail. Why? Because you've told yourself ukuthi mina cha. And kuba njalo ngoba lo uyadala wenza into engekho ibe khona. So abantu baNkulunkulu ngiyacela yonke into othanda ukuthi uyenze ingenzeki. Khulekela ukuthi uyenze ngenkani. And uthi mase usukhulekile uthi Nkosi ngiyafuna ukwenza ukuthi siyahlomeka. Uyenze ngenkani. Angabe lula nje kuwena ukwenza isono ngoba uthanda ukusenza deep down. Angabe lula nje kuwena ukuthi uphule imiyalelo kaNkulunkulu because awukuthanda ukwenza lokho deep down. But mase sekwenzekile khulekela ukuthi ngabe kusenzeka. Lokho obufisa ukwenza ulangazelela kwenze ngenkani. Esempeleni nje as I was saying ukuthi kuze kungenzeki ingoba usufikile lo moya usuthi qathatha. Umoya we-delay ukuthi libeshona leyo naleyo bambezeleka. Umoya we-laziness ubuvila ukuthi kungenzeki. Umoya ozolwisana nawe ukuze ukwenze ungayenzi lento ekujabulisayo nofisa ukuyenza. Ngempela imimoya iyaholana ngendlela ecashile. Ungakhola umoya unganaki wena. Kahle kahle kunomoya okuholayo. Kanti idemoni thizeni elelethi likhathaza liqhilaza. Yazi ububona ngani ukuthi ubuholeleka umoya omubi ongekho right obhedayo. Ububona ngokuthi
uthi mase sidlulile leso sikhathi uthi awuyazi ukuthi bengakwenza, awuyazi uzofika ufuna ukuvuka ngo-12 ufuna ukukhuleka ebese yazitshela ukuthi athi ngithi kulala kancane ngo-11 uvele uzumekele uze lidlule iwasha ulibele udlulise uthi snooze 5 minutes 2 minutes uzudlula u-12 and then mase usudlulile u-12 leya moya lo akade ukwenza ukuthi udembesele ulale bese uthi hawu usuze wadlula u-12 isikhathi ekade ngifuna ukukhuleka ngaso. Cela ukutshela ngaleso sikhathi vele kuphela enyawo ubuthongo lobo kade ubukhona bokucindazela ukuthi lala manje cabanga kade bukubamba manje ngo-5 to 12 udlule kushaya 12:15 uvele ubone sekudlulile isikhathi and then give up kanjalo. Yazi ubuwenze njani? Ubukhulekela kona lokho ukuthi wehlulekile, ubukhulekela kona lokho ukuthi ingabe kusenzeka. Ungabanjwa isikhathi, ungalinyithwa isikhathi, but ngale muphi umzuzu ovuka uphaphame ngawo ubufuna ukukhuleka ngithi pray. Ngisho kuthiwa usudlulile ufuna ukukhuleka ngawo, pray nangolo 1, pray nango-1, pray noma ngasiphi isikhathi khona uzokulwisa konke lokhu uzofinyelele kukwenzeni ngesikhathi esi-right leso othanda nofisa ngaso. And lelo demon lifika manje ngaleso sikhathi likhathaze khona kuzodlula ebese-ke lihamba. Ngakho-ke uma kumele uzile uye enkonzweni ukhuleke ufunde izwi uvangele ushumayele konke wenze konke kuyintando kaNkulunkulu ngoba yikho esihlalela ukwenza singabantu. Uma ungenzeki nxusa enkosini isikhathi sokuthi ukhuleke kakhulu because ubuthanda ukwenza ukuthi kwangenzeka wavelapheka kwaba nenye into obungayenza bekumele enkonzweni ungavela ufike umngane wakho wathi asihambeni endaweni yokuthi wakhetha yena. Kumele ngelinye ilanga ukuhlomeka ukuthi cha angihambi nawe ngiyenkonzweni. Make uNkulunkulu important in your life more than everything, more than anything, more than bonke abantu, more than zonke izinto, more than into oyithandayo wena. He must be important because into oyithandayo isuke ithandwa inyama kuphela. I promise you umphefumulo wakho usungayithandi, umphefumulo wakho uthandwa ukaNkulunkulu kuphela. So ngale nkathi kwenyama kuthanda ukuthi uyohlala nabantu, kuthanda ukuthi udle lokhu, if kugqilazeka kwenza ukuthi okomphefumulo kugcine kungafidikanga, okomphefumulo kugcine kungenzekanga, kuzodinga ukuthi wenze a certain sacrifice somewhere somehow. Hlomeka ngenkani, khuleka ngenkani, zila ngenkani, wenze by force uthi no matter what ngizokwenza. Because sidila nemimoya elwisana nentando kaNkulunkulu. And intando kaNkulunkulu we can only do it ngokholeleka ngingaphakathi lakho. But if ingaphakathi lakho is not fed, lingafidekile, lingakhulile, lingasuthi, ngeke uzoholeleke kulungeni kuphela, uzoholeleke kubini nje kuphela. So sihlalela ukwenza intando kaNkulunkulu. Uma kungenzeki asicelele enkosini isiphe amandla okukwenza ngenkani. And the one thing enza kube lula ukuthi intando kaNkulunkulu make it a habit ukuze ungeze walebala. Kwenze kube injwayelo nje ukuthi njalo ngiyakhuleka ngesikhathi sokuthi. Kwenze kube injwayelo nje ukuthi njalo ngifunda iBhayibheli, mangivuka ekuseni ngiyalifunda, mangilala ngiyalifunda. Kwenze kube injwayelo. Ukwenze namhlanje, ukwenze kusasa, nangalela langa. And it takes only 3 times ukujwayeza umzimba. It takes ukuthi into repeated just 3 times ukuze into yenze njalo. But another thing kumele sikhulekele kakhulu singabantu, consistency, ukuphikelela ukuthi into uyenze over and over, uyenze. Be constant, ungaguquguquki. 1 minute yabanda, 1 minute yashisa. Hello, thina uNkulunkulu uncede nesambolo ngalakho isivivi, ungabandi ungashisi. Umthetho wakho ntukutuku, ayikho into engizoyenza kuwena, ngizokuhlanza. So
Decide. Are you cold or hot? Are you in the presence of uNkulunkulu? Uyakholwa? Wenza intando kaNkulunkulu? Noma uphila nezwe, ukhetha okwezwe okuyokubulalisa ngelinye ilanga? Uchoose kuphi? Konke kulele ezandleni zakho. Konke kulele emandleni akho. Konke kulele kuwena ukuthi kuphi ofisa nothanda ukukwenza. Qaphela mangenzeki ukukhulekela ukuthi ukwenze ngenkani. Nkosi nje binani. Busise kakhulu umyalezo nje ofishana uNkulunkulu athanda sibe nawo ukuthi by force we can do it. Ngaye isiqinisayo singakwenza. Ngoba ngale nkathi ukhuleka ubiza umoya kaNkulunkulu ukuthi uzokusiza ukuthi kube lula ukuthi uyenze lento. Kube lula ukuthi ukufezekise lokho. Kube lula ukuthi uzile wena. Ngoba umoya kaNkulunkulu ukwazi ukulonda ungadlile kodwa uhambe ube namandla ube nako konke. Umoya kaNkulunkulu ukwazi ukulonda uzele ukhathele kodwa uvuse ebusuku. Khuleka. Ukwazi ukususa yonke uhlobo ledemoni ungacimi alarm lakho. Because ama-demon can even switch off your alarm. It can go to the extent of iqinise njalo. Cime alarm lakho. Ebese-ke ungavuki ungaphaphanga. But umoya kaNkulunkulu kususa konke lokho. Umoya kaNkulunkulu kwenza ukuthi noma abantu bekuzilinga bethi noma ungakayi enkonzweni asambe endaweni ukuthi ukwazi ukuba ne-choice ukuthi cha lokho, yebo lokho. Yebo enkonzweni, cha emcimbini. Yebo enkonzweni, cha whatever. Ngoba konke kwalapha emhlabeni kuyadlula. Kodwa kaNkulunkulu kumele ngolaphakade okudingayo impilo yakho yonke. Sihlalela ukwenza intando kaNkulunkulu abantu baNkulunkulu. Asiqikelele mayingenzeki sinxuse, sikhuleke, sikwenze ngenkani. Nkosi benani busise kakhulu. Khumbula ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Ezinye inkundla zokuxhumana zikhona uTikTok uLihle Themba, Instagram Lihle Themba Wendy with I am Mzobe, and then on Facebook uLihle Themba Mzobe la khona in short writings and those short 10-minute clips afana na TikTok na Instagram. Nkosi benani nibusise kakhulu manje ukuze bephakade. Cela dlulisela namazi kunabanye bathole ukuphulukisa neqiniso laNkulunkulu kuze uphakade. Amen.